donkey 1223 sikuyoke ingosi yethu ethi ke ziyabuya kwa Department of Love. Hayi zibuya ngempela makulesibili. Hayi zikhala ku loudspeaker hayi ziku loudspeaker ngempela ke namhlanje ngoba sikhuluma indaba eyenzakala abanye abantu abayinaki omunye umuntu uyayenza ke futhi kanti futhi akayinakile nokuthi uyayenza kanti ke useyayenza futhi uyayenzisisa futhi uzozuza kuyona. Sibuza indaba yokuthi kunesisho sithi inkomo ziyantshontshwa. Isisho lesi sisuke sibhekiswe kumuntu wesifazane ukuthi kukhona izinto okumele azenze athoba angavezi ikhanda lakhe angavezi ubuyena bonke kumuntu wesilisa noma okubi ngaye kumuntu wesilisa ukuze umuntu wesilisa akwazi ukumthatha amenze unkosikazi. Inkomo kuthiwa kumele uyintshontshe shuthi untshontshe inkomo kusho ukuntshontsha inhliziyo yendoda noma bethiwa yini ethandwa indoda ngaleso sikhathi noma bethiwa wena awuyithandi kodwa ngenxa yokuthi uyazi ukuthi ithanda umuntu wakho